Ezihamba phambili indaba namuhla baselindelane bakhala ngemjondolo. Amaciko azibophezele kwingxoxo nokuthula kanti Ishaye Kwezwela Intengo Kaphethiloli. Nazi indaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunebesilo. Sanibonani. Umengameli wenhlangano yabahlali basemjondolo uSibusiso Zikode uthe kabahambisani neze nokwanda kwemjondolo eThekwini ikakhulukazi eindaweni ezingekho emthethweni. Wathi lokho kokubuyisela emuva imizamo yabo yokuthi abantu bathole izindlu ezifanele. UZikode usho lokho kulandela isikhalazo ke somphakathi wasendaweni yaselindelane kuwa38 eThekwini okhala ngokwanda kwemjondolo negudla kwinkundla yezemidlalo ETM Shabalala neyaqanjwa ngoyelilungu eliqavile leshamthetho leIFP neselandlula ke emhlabeni uThomas Mandla Shabalala. Lenkundla yezemidlalo phambilini ibidume ngokutholakala kwabesifazane bedlwengeliwe bese beyabulawa belahle khona. Kumanje isiphenduka izinda semjondolo engaziwa. Izinsolo ezivelayo zithi ukhansela weANC ophumile ngonyaka odlule uyena obedayisela abantu izindawo esebenzisana nekomiti lakhe. Thina safika ngokuthenga sasithola uxhumane nomuntu owayithenga obekade esebenzisana nekhansela elidala eseliphumile. Kwakufiko waba isibongo ufiko. Kwakufiki ubani ufiko angisazi isibongo wakabani. Bebe idayisa ke indawo lana nathi sakwazi ukuthi sithengeke kanjalo. Hayi indawo khona imali besiyikhipha 5,000 engawukhipha. Ukho silipho akukho tayitele. Kwakuba nje ukukhipha nje imali bese kuyaphela. Ukho nje isindawo. Owenhlangano abahlali basemjondolo uthi uhulumeni akalisukumele udaba lokubuyisela umhlaba kubantu. Long as udaba lomhlaba lisasingethwe ngalendlela lesingethwe ngayo yokufaka ilungu ongqwankulu indlela yami yoqhubeka ihlale ehlazweni elifana nemjondolo ahambisani ke nokuthi kwathiwe emjondolo kodwa umbuzo uthi ikuphi ke esithi abantu abahlale kukho uma kufanele nabo bathole imisebenzi ukuze abantwana babo bakwazi ukukhuliseka nokusupporteka ngendlela efanele. Ukhansela wendawo uthi uselibikile kumasipala udaba lalemjondolo layificile engaziwa njengoba yena emusha. Iproblem esinayo ngemjondolo especially eyanda eindaweni ezingahlelela ukuthi kufanele ihlale abantu. Isidalela inkinga ngoba umkhandlu weTheku mangabe sekufanele ulethe intuthuko siba neproblem because le ndawo nje indawo yezemidlalo akufanele ngabe abantu bayakha kuyona. Ngike ngaba nemeeting nabaka security management abadila nokubhidliza imjondolo le engekho emthethweni. Ngebhadi lethu ke engazathi umthamo ababhekene nawo omkhulu womsebenzi but bangithembisile ukuthi yonke lemjondolo eyakhiwe ngokungemthetho bazoyishaya phansi. Kanti lemjondolo kumanje abahlali bakhona abanazo izindlu zangasese futhi basebenzisa ugesi okokoteliwe. Ngutebogo Sibisi elindelane eThekwini. Lo okhulumela inhlangano yamaciko esifundazweni KwaZulu-Natal uThokozani Thizo Zozulu uthembisa uNdunankulu uSihle Zikalala ukuthi uma kuzoqhubeka imizamo yokufukula abaculi ekulweni nokukhahlanyezwa kwabo ukhuvethe bayathembisa ukuthi kangeke babhekishe bavale imigwaqo njengoba kwenzeka ngesikhathi lelizwe lisese kumgonqweni. uZulu bekhuluma kanjena nabe Izindaba kumcimbi okwethula kokuqala kumcimbi wesifundazwe wokuthuthukisa amaciko esifundeni uGu iKwaZulu-Natal Cultural and Heritage Experience ozobanjela enkundleni yezemidlalo uGu Sport and Leisure Center ePortshepstone. Okhulumela inhlangano yamaciko KwaZulu-Natal uThokozani Zulu uthi ulishayela ihlombe loluhlelo likahulumeni lokuhlangabeza amaciko ukuze bakwazi ukuthi nabo baqhubeke bayiphilise njengoba bekhahlamezeka kakhulu ukuba semgonqweni. Cultural and Heritage Experience sishayela ihlombe elikhulu as industry abaningi abazi ukuthi asiqali ke lana ke saqala ngoNovember kuhlelo libizwa ngeKeeping Arts Alive la besambela wonke ama district o11 sivundulula khona ikhono ukuthi abaningi balawo ma artists ama up and coming artists ebesiwavundulula amanye azobe ekhona kule experience okusho ukuthi sokwazi ukuthi kusherishe asebazi kakhulu. uThokozani Zulu ubese wathembisa uhulumeni ukuthi abazowuvala uN3 njengaphambilini ngalesikhathi besendlaleni kakhulu
ukuthi uhulumeni kwaZulu Natal sithi sikulesikhathi esinzima kanjena ukuthi amaciko ethu ebulawa idepression bazame ukuthi kube khona abaqhamuka nakho ukuthi sikwazi ukuthi sizame sibaningi kakhulu kodwa uhulumeni wethu uyazama khona lokho sithembise futhi hayi uma ukuthi uhulumeni uzoloku uzama kanje ngeke sawuvala uN3 yabona. Ezindabeni ze 1 KZN TV ube uSgananda eSayidi. Abashayeli beyithuthi zomphakathi bathi ukukhuphuka kwenani likaphethiloli kukhahlameza kakhulu inzuzo abayenzayo njengoba imali abayibiza kabagibeli inganeli ngishilitha. Bathi lokho kunomthelela ngisho naseyintweni abayithengayo ukukhanda kweimoto zabo ukuze izikwazi ukukuthutha kumphakathi njengoba kulindelwe ukuthi ke uphinde futhi ukhuphuke kwentengo kaphethiloli ngenyanga ezayo. Bathi ke lokhu kuzodala ke ingcindezi enkulu ukubona kanjalo nakubagibeli. Ngiyumshayeli wekhumbi nginawo 7 years ngishayela ikhumbi. Kodwa isimo esibhekene naso manje sika petrol sinzima kakhulu mntaka baba. Kunzima kakhulu. Ngokwe price esilayisha ngayo abantu umuntu eyedwa akayireach iprice yelitha lika petrol. So ufana ukuthi sine loss eningi kakhulu thina. Iload yethu 255. Kodwa ufull tank uma kuthiwa sugcwalisa imoto iyawudinga 900. Nangaphezulu. Osukwini ugcina sokwazi ukulasha amalodi amathathu. So sine loss asikwazi ukusebenza upetrol ubiza kakhulu guys. Manje ngakhona indlela kuthiwa akube nesinciphiso noma ngaba u18 rand ekungenani kodwa nje unzima kakhulu mfethu. And mawuhlika ngesende mawukhuphuka nge10. So asazi ukuthi kephi kani la ekumele sizwelana esizweleka khona thina ngokwe price ka petrol. Ngoba phela kokudlala ngathi manje kuthiwa upetrol unyuke nge10 kuthi hayi upetrol uzohlika sijabule nathi uhlike ngesente shothi awuhlikanga lo petrol. Kuyasihlukumeza njengabasebenzisi bezimoto ukukhuphuka kapetrol nodiesel ngoba ukulwa kwalamazwe ugcina ku-affecta nathi esingangene empini zalamazwe njengoba exabana wodwa. Mawunyuka upetrol nodiesel akunyuka upetrol nodiesel wodwa kunyuka nama-parts ezimoto kunyuka amathayi eziningi nje izinto engeke ngizibala. Uma ngabe sesinyusa imali kubagibeli abagibeli baxabana nathi mosokwehla upetrol nodiesel kodwa bebazi ukuthi imoto ayimaintainwa ngopetrol kuphela. Kube ngathi manje sesibabamba inkunzi babodwa bathi ayehla imali ngoba sowehlile upetrol nodiesel kodwa ufika unyuke ngenkulu imali uhlike ngencane. Kona kuyasihlukumeza kakhulu lokho engathi nje president bangaba nendlela yokuxazulula inkinga ngaphandle ukuthi kuze kube nezimpi. Ngiyabonga. Siyalimala kakhulu thina ngoba noma ngaba kuholwa amatekisi ayahlala sihleli nothuloti manje izikhathi kungabo 2 siphethe othuloti imali ayikho. Upetrol intambama ufuna sihambe siyekuthela ubasi intambama imali uyayidinga imali ayikho siyalimala kakhulu ngalokho. Uma bengasihlisela nje upetrol singajabula kakhulu uma bengasihliselela ngoba uthi mawunyuka uhlike ngemali encane mawehla still futhi siyaqhubeka siyalimala nje njalo siyalimala indlala seyingenile nalana kuthina silambile njengoba sihleli nje amatekisi ahlala usuku lonke kuyaholwa kodwa asiboni lutho thulekile. Petrol ntambama fanele siyamse kokuthela kodwa imali asinayo. Sebenza about the transportation sebenza as ama cab drivers thutha abantu la. So lokho kwa petrol kusilimaza kakhulu thina as abantu abasebenza ngabantu because manje njengoba unyuka nje upetrol nathi uyasilimaza ngapha because imali bengiyifaka eqaleni ngapetrol shothi nami amount yafuna manje mayikhuphuka which means ukuthi ufuna ngibuyele back nami ebantwini engibathutha ukuthi banyusa imali le abantu esibalayisha ngako ukuthi manje sikhuphula ama price the most khuphula ama price nathi siluza ama client because abantu bethu abakunderstand lokho okukhuphuka kwama price kanti nathi nje bese bakhuphula nje sokhuphuliswa isimo sika petrol so nje upetrol usilimaza kakhulu nje ukukhuphuka kwawo nje because yabona manje nje siyaluza because manje ilitha manje so 21 rand 50 kade sifaka manje 5 liters ngo100 rand which means manje sekumele masifake more than 100 rand if ufuna ukufaka 5 liters ka petrol so nje akuyasilimaza kakhulu sibhlungu nje ngalento le. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukele izindaba ze1 KZN TV. Ngemuva koba kungqongqosho amaphoyisa kuleli ubheka icele ekhipheke izibalo zakamuva zobugebengu kwikoti esithathu nalapha kwindawo yaseNandi eThekwini iqhubekile noba ngengxenye yendawo ezingama30 ehamba phambili ngobugebengu kakhulukazi bokubulawa kwabantu. Ithimba lezindaba libabele kule ndawo ngenhloso yokuzwa kabanzi ngokuholela ekutheni le ndawo igcina isithatha njengezinye zalezo ezibizwa ngokuthi sekwajomba igazi. Ithimba ke lezindaba likhulumisana nalo ngomxhumanisi wamaphoyisa nomphakathi nophinda belilungu elibhekelele zokuphepha komphakathi eNandi umbongeni Phewa noya madala oluthenyeke izinto esibe nomthelele eguqulele lendawo ziyidakamizwa athi kumanje kunombango abazithengisa iyidakamizwa nosekuholela ekutheni ke kubulawa kwenqwaba yabantu ababalelwa ke ema50. Lapha kusendaweni yasemawodi eNanda eThekwini okuyindawo ke eyavela ohlwini olumenyezelwe ungqongqosho amaphoyisa kuleli ubheka icele ngeledlule njengezinye ke zeindawo ezinesibalo sobugebengu esidla lubi eNingizimu Afrika. Ithimba lezindaba lihambeleke yona le ndawo ngenhloso yokukhulumisana namalungu omphakathi kanye ke nabaholi abalekelelana nawo amaphoyisa phecelezi iCPF ngenhloso ke yokuzwa kabanzi ngokwenzeka khona kule ndawo. Umbongeni Phewa ongumholi noma ke umxhumanisi wawo umphakathi kanye namaphoyisa kule ndawo okhulumisaneke nalo ithimba lezindaba uvezileke ukuthi yize ubugebengu bahamba phambili kule ndawo ukubulawa kwabantu bebulawa ke imihla namalanga idakamizwa yizona ke ehamba phambili kwaziseke kunombango oqhubekayo phakathi kwabo ke abadayisa idakamizwa eqhamuka khona endaweni yasePhoenix engomakhelwane bayo le ndawo. Indawo yakithi yaseNanda indawo engekho right. I-crime imbi ngendlela esimangaliso la sihamba phambili almost iSouth Africa yonke ama-sets avamise ukusitshela kanjalo and kunjalo nje zikhona izimo esibona ukuthi kufanele ngabe abaphathi bamapolisi basenze isimo sibe ngcono nabo ngibona ukuthi bahamba ngonyawo lenwabo ekulungiseni ezinye zezinto esikhalaza ngazo. Ziningi izinto esesibeke etafuleni masihleli nabo sibatshela ukuthi madoda ake nisilungisele u1 no2 no3 sicabanga ukwenza kanjalo singayicombine icrime yaseNanda. Hayi bahambe ngokuzazi sekubuya abanye sebezositshela ukuhlukile kunalo kade sikhuluma. Lezo zinto ziyacontribute kakhulu endaweni yakithi yaseNanda. Kuze bayathi indawo yakithi eNanda ihlala abantu abangasile emakhanda nathi siphatheka kabi. Ukuhlala endaweni esidume kabi ezifhlala abantu abangekho la kule ndawo yaseNanda kukhona ama graduate la khona odokotela imeya khona bongani ngase ama professionals ngasiwacabanga nayo kule element yobugebengu ikhona kodwa it's more stronger. Into eyenza lokho ke one indlela yentuthuko i-development ihamba ngonyawo lonwabo. Uthola ukuthi la khona la imigwaqo engekho kahle ngisho amaveni amaphoyisa akwazi ukungena nayi access ukuthi angene afike enza umsebenzi lapha ngoba imigwaqo mimbi. Then lama criminals ayibona iveni iseheza lapha kude bavele babaleke ukuthi amaphoyisa asefika sathola lutho. Okokuqala lokho contributayo esihleze sikusho ukuthi ake kulungisa imigwaqo imizi lena inambarishwe zonke izinto zifane nakwezinye indawo nje abasilekelele akwenzeki lokho. Okokuqala lo okwesibili ngane yami ngifisa ukusho la ukuthi kwawona amaphoyisa athwele nzima mase naso siwakhulumela ngoba nawo abantu ingane zethu lezi thina sisebenza close nawo siyabona ama challenges awo njengokuthi one bancane ngendlela esimangaliso. Uthola ukuthi iphoyisa elilodwa ngeratio ufanele ligade imizi e1000. That is impossible. Mancane amaphoyisa lesimangaliso mase shithi ake qashwa amaphoyisa abemaningi khona ezoba khona wonke amakhona endawo. Hayi bathi hayi siyezwa bahambe dololo. Okwesibili okunye ama drugs kule ndawo esihlala kuyona hayi mfana hayi hey ngiyakutshela ikomkhulayo lela ngaphesheya ke koza kwethu sihleli nabo ePhoenix bathatha ama drugs kalena bazonikeza abantu la ingane zethu zidayisa ama drugs kumanje nje kuyadutshulwana sekubangwa ama mission labantu abadayisa abantu ababadayiselana ngabo babangabona sekuyadlwana sekufika abantu abangaphezulu ka15 in a very short space of time just because akunakiwe lento ama drugs nayo idlalubi la. Kuzoba enye contributing factor la ye crime ama shipping illegal shippings. Uthothi ngenxa ye unemployment rate high futhi la eNanda umuntu ugcina sethenga mhlawumbe uhlala ku room otshekile informal settlement uthola ukuthi udayisa lapho abantu bahlala e-dining room uthatha utshwala ngale bedroom uyabadayisa kuze kushaye o2 ekseni
ngesikhathi bephuma abantu ekseni begoduka sebeyahlukumezeka abantu khona abalindile babamba inkonzo babulala abanye especially the females bagcina ba ama victim ngoba baso bezophuza utshwala lana bezosaha ngolimo olusetshenziswayo uthola ukuthi umfana usephuzisile utshwala usefunda uhambe nayo useyagoloza usekunquma umqala nalezi ibhamuke ezinsakavukela umchilo wesidwabi akusibhamu ke la eNanda ngempela ngike ngizwe kuthiwa ngesikhathi seunrest eyikhona la phesheya ePhoenix kukhona icontainer ayinebhamu eziningi ezafike zathathwa abantu abathi izingane ethize yizona ke lezi manje na umuntu noma ehlala nawe engakwazi ebusuku ukuqhufusa ngesibhamu emini uqhufusa ubuqhufuqhufu nalapha sibona initiative elindelekile ukuthi ngaseyenza ukuthi kube khona ukwesaba noma ukuthi lezi ibhamu zithathwe ziphindele emaphoyisini yonke nje into lana ngazi saba nebadlands sesizame nokuthi ke sibize inkonzo sithi ke kukhuleke mhlawumbe siba ngcono kodwa ubone ngathi sithela njena i-teaspoon lamanzi mhlawumbe silithela elwandle vele ngabe namehluko ingane yakho mayiphoyisa la eNanda awujabule ngoba uyazi ukuthi amaveni kuzothi awekho mayekhona afile kufanele kube into ongayazi and ngaphezulu kwaloko kunabantu abahamba mhlambe more than 15 kilometers ukusuka la behlala khona beza e-station school eNanda mase sicela kube khona i-satellite khona kuzoba close yabantu babefuna ukuthi benzelwe izinto noma befuna amaphoyisa i-department ayikunaki lo ngayifuna ukuthi senzele konke lonto kukhona ezinye iteshi njengesinye nje sase emawodi kanti sasicela sithi asibe i-official permanent station sibe nawo wonke ama resources ngoba i-population iyavuma ukuthi singaba isiteshi esimele singabe i-satellite i-crime yakhona iyavuma ukuthi singaba naso mhlawumbe kungabe nasiteshi sika captain ube sika colonel sikwazi sibe nama resources anele namaphoyisa mhlawumbe anele konke lokho siyakusho sibonisa ukuthi akwenzeke i-department uthola ukuthi nje hayi kungena ngala kuphume ngale zonke izinto ziyasigolisa emoyeni hayi thina mangabe nje kuthandwa ukusikhutheni ukufika nje ukusiphune ngenhlamvu ngabe kukwenzile lokho asiphephile ngale ukuthi asikhavekile asina ibhamu asinama bulletproof asinalutho kodwa nje ngoba sabantu inanda abayithandayo sizamthehlise icrime siya volunteer nje ngako konke uvolunteer ngephakathi lakho uvolunteer ngecathulo zakho uvolunteer nangempilo yakho sesibekile etafuleni izinto ku department ezigenza ukuthi izinto zenzeke kwehle icrime inani ake ngithi nje ngo-October khona endaweni ikhona la eNanda endaweni yasemawodi kwakufike uMEC ubaba ucele khona into ayezwenza kuthiwa i-committee in blue la uthola ukuthi kwakugcwele amaphoyisa zonke izinkalo kukhanya kahle ama blue lamp ubone cha ke ngempela bathi kuzoba njena ke suka namhlanje kuzokhanya yonke indawo igebengu sibone ukuthi amaphoyisa agcwele lonke ikhona nekhona la senani guess what seloku ahamba lokho till today ayikho into yakenzeka akenze nayo ama follow up kuzobheka ukuthi lento ayenza iyawusiza nomphakathi waseNanda uthola ukuthi nje akwenzeki lutho kunjalo zonke lento esikade ngiyibala ezinye zezinto ezingenza umehluko makuthiwa i-department ngempela iyathanda ukuthi ibambisane nathi silungise inkinga sinenkinga thina njengesiphephezi ungazama zavele na uyeke kumile nokhula uZanele Mthembu oyilungu lomphakathi kuyona le ndawo ubeselandisa ithimba lezindaba ngesigameko athi ke sibashiye beshaqekile yena nomndeni wakhe njengoba ke kungene umlisa mumbe abangamazi nobekade ke ezama ukusebenzisa indlu yangasese yomphakathi ongeneke edutshuliwe opha kabuhlungu nathi ke lesigameko sibashiye beshaqekile bengumndeni wangena ema-toilet sezwa kuqhuma ongathi kuqhuma into engathi yithina waqhamuka esedutshuliwe inhlamvu ingene esiphongweni yaphumela ngasemuva ubuchopho phuma ngamakhala saphuma ke lapho nezingane sabaleka asangambona umuntu odubule lokhuzana lobhuti babe babili washiyeka oyedwa naye wabaleka bangena etoilet yena wangena kwitoilet labantu besimame omunye wangena kwelabantu besilisa kwakukhona abantu ababegeza kodwa abazange babone lutho isikhathi kwenzeka noma sithi sifuna ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani asazi so ngokuleyo nto isiphatha kabi ukuthi abantu la bafe kanje singazi ukuthi kwenzakalani ngo-98 kwakungeve kunje kodwa manje sekuthanda ukushintsha kakhulu kuyaqhakezwa yonke nje into nje engahambisani nabahlali iyenzeka asazi singayigwema kanjani sihlalela ovalweni ngoba nje kuhlele nje kufa abantu siyasaba
Iy'ngane nje ziyasaba nje ukuphuma ebusuku, azisakwazi ukuphuma kanti bezikade zikwazi ukuthi ziphumele ngaphandle zihlale, sezihlala endlini ngaphakathi. Azisakwazi nje zasuka la kule ndawo le ndlela zihlala kuyona zayohlala kumina ngaphakathi, azingeni nje la endlini. Ngokwezibalo zakamuva zobugebengu ezikhishwe ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ngasekupheleni kwenyanga eyedlule, senyuke ngamaphesenti angaphezulu kwesishiyagalombili isibalo samacala abikiwe okubulala kuleli ezinyangeni ey'ntathu nje vo ngasekupheleni konyaka owedlule uma ke kuqhathaniswa nangesikhathi esifanayo ngonyaka u-2020. Okunye okwavezwa ngesikhathi kwethula lezi zibalo ukuthi ke abesifazane yibo ke ababe yisulu zokubulawa kakhulu. Yize kunjalo izindaba ezimnandi ngezokuthi ke izingane zona sehlile isibalo sokubulawa kwazo. Indawo yaseNanda ihlonzwe ke njengezihola phambili esifundazweni kokuba ke neziteshi zamaphoyisa okubikwa kokuzwa amacala amaningi okubulala ilandelwe ke umlazi. Abomnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni bathi ke ukwakheka kwale ndawo kungezinye ke zezizathu ezingumthelela walokhu, kanti ke zikhona izinhlelo zokuzama ukuguqula isimo lapha. We are an oversight department ukubona ukuthi izinto lezo kufanele zenziwe amaphoyisa emphakathini zisezingeni elifanele yini noma zenzeka ngendlela efanele yini. So ilokho ke okwenzakala, kodwa futhi njengoba kuthiwa nje ulazini sikhona ukuthi sixhumanise futhi amaphoyisa nemiphakathi ehlukahlukene, sibuye sibheke ke nezinhlaka ezilwisana nobugebengu ukuthi zikhandakele yini noma zikhona nemphakathini. Ngeke sithi sigculisekile ngezinto ezenzakalayo eNanda ngoba siyazi ukuthi ihamba phambili uma kuza ngasebugebengweni, ikakhulukazi lobu bugebengu obuhlupha kakhulu njengokubulawa kwabantu, ama-rapes, kanje. Ziningi izinto eziba yimthelela uma ukhuluma ngeNanda ikakhulukazi. Kade kunongqongqoshe ubaba uNdosi esontweni elidlule ngokubambisana nomeya waseThekwini ubaba uKhawunda ehlangeneka namaphoyisa namanye ama-stakeholders ukubheka nje lona udaba lwaseNanda ukuthi kusebenzeka kanjani noma ke bokhulunywa nangezinye iteshi njengomlazi ngoba nawo osali ngaphandle uyangena. Kodwa into eyenzakalayo umphakathi waseNanda usukhule kakhulu wabamningi. Ukwakheka kwemizi noma amakhaya eNanda kwenza ukuthi even ukusebenza kwamaphoyisa kungenzeki ngendlela efanele. Lokho kuthiwa environmental design. Ayakwazi namaphoyisa ukugijima namaveni kube lula makuthiwa sokukhona ubugebengu. Iqiniso lithi ngendlela okwakheke ngakhona akulula lokho. So ke bokuxhunyana ke nomasipala ukuthi kubonakala ukuthi wenza ini. Angicizelele kuwena nakubabukeli ukuthi iNanda njengoba sikhuluma nje ibalwa kulezo ziteshi eyingenzi kahle ezisebinzeni leziteshi ezamashumi amathathu okuthiwa 30 priority stations ngokwecrime ezenza kabi. Nawo ke yonke imizamo yenziwa kunama satellites lapha naze bemabili mhlasimbe kungebhekweni ukuthi ayaphendula abe yiteshi eziphelele ukwenzela ukuthi ezokwazi ukuthi asebenze nalomphakathi waseNanda ukuze kunciphe ubugebengu ngoba kubukeka into yokubhekeka komphakathi ngokwesiphoyisa ingaphezulu kwamandla angenziwa isiteshi saseNanda njengesiteshi, kodwa ke yenziwa yonke imizamo ukuthi akulekelelwane ukuze kushintshe izinto. Kunento okuthiwa uVisipol la kubonakala khona amaphoyisa ehamba emphakathini, kuvunyelwe into kufuneka iqine, kuvunyelwe ukuthi izinhlaka lezi sikhuluma ngazo ezinye kufuneka zibe ubuso bomphakathi nesiphoyisa noma nohulumeni kube khona ukubambisana ngoba enye into eyenza ukuthi ubugebengu bunciphe kuba ukuthi imphakathi kwayona ngoba asikwazi ukuyishiya ngaphandle, kufuneka kube neqhaza elibambayo imphakathi ngokureport ubugebengu. Kwesinye isikhathi ke bayakhala ngokuthi bayareport ubugebengu kodwa kutholakala sebeyaziwa ilabo abenze ubugebengu. Zikhona inhlelo ngokomnyango wethu la kufaka khona izikhalo ama complaints mhlasimbe lapho khona umphakathi usunganelisekile ngokusebenza kwamaphoyisa ukuze lezo zinto zilandele. Kunamacala amaningi akhona alandelayo ukuze kukwazi ukuthi kucorrecteke lezo zinto. So ikhona into ye-complaints management emnyangweni wethu la khona kusuke kukhala kodwa futhi basuke bekhona abantu okungadluliselwa kubona information ngoba egcineni kwakho konke umuntu kufanele angazisho mangabe sabela impilo yakhe ukuthi ubani, kodwa asho kube khona lapho reporta khona kulabo abethembayo ikakhulukazi. Imphakathi yakuthi ayingalahlekelwa yithemba kakhulu, kube khona ukulekelelana ekuzameni ukuthi kulisane nento yobugebengu. Yimpe enkulu ayilula kodwa kufuneka ithemba lingalahleki, siqhubeke siye phambili sonke ngokubambisana. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu emawodi eThekwini. Nele bakamkhumbi khudluka sibone amagumgedlela siguqisala namuhla kuze kube ngokuzayo.